Let's gaze indaba ze-1 KZN TV uyifundela uSamukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usunu namhlanje. Kubhekwe likhulu kwikhomishana kaMadlanga kwethuleke samaphoyisa eMfolozi kanti izethule kubulaweni komphathi eRichmond. Ukhomishana wamaphoyisa kuzolonke uJenene Fane Masemula wethuleke ubufakazi bakhe phambi kwekhomishana kaMadlanga esingenela kosukwini lesine njengoba ke iqhubeka ePitoli eGoli. Le khomishana iphenya ke ngesicelo ezenziwa nguJenene Nhlanhla Mkhwanazi sokuxhambukela kosopolitiki emsebenzini wamaphoyisa kanye nesiphathimandla ezisola ngokuba nabangane nesigebengu. uMasemula ungufakazi wesibili ukwethula ubufakazi bakhe kule khomishini. Uqala waveza ukuthi unesipiliyoni seminyaka engu-38 angena emaphoyiseni njengoba aqala ngo-1987 waphinde wachaza nangezindawo nezikhundla seke abakuzona. Held up positions of unit commander, I held positions of deputy provincial commissioner in KwaZulu-Natal. I was divisional commissioner of protection and security service. And then I acted as divisional commissioner of crime intelligence. And then I became a deputy national commissioner for operations. And thereafter I went to Limpopo as the provincial commissioner. And in 2016, I came back as a deputy national commissioner again, up to 2022. And since 2022 March, up to now, I've been appointed as the National Commissioner of South African Police Service. Kwisigaba sesibili emva kwekhefu ikhomishana igxile kakhulu encwadini eyabhalwa nguNgqongqoshe wamaphoyisa osekhefini uSenzo Mchunu eyasayinwa ngomhla ka-31 kuDisemba 2024 ehlakaza ithimba eliphenya ngamacala okubulala okuhlobene nosopolitiki. uMasemula uthi asingekho isidingo sokuhlakazwa kwaleli ithimba wacaphuna isitatimende sikaNgqongqoshe wamaphoyisa osewaphuma ubheka icele esasincoma ukusebenza kwaleli ithimba. uMasemula uphinde waveza ukuthi uMchunu akakhulumanga naye kanye nokhomishana wesifundazwe KwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi ukwenza lesi sinqumo. Uthi futhi ukube wakhuluma nabo akakungabaza ukuthi babengeke bavuma ukuthi leli thimba limiswe. On paragraph 92, I'm saying that the narrative that the PKTT was not effective is completely false. If at any point I was convinced that the PKTT was no longer effective, I would not have approved its extensions and budgets, which had to be considered twice a year. Hence my astonishment when I learned that the minister had issued a directive to me to implement his decisions to disband the PKTT. I'm convinced that if the minister had made himself available for briefing and engaged me with an open mind prior to issuing the disbandment directive, he would not have disbanded the PKTT. Beqhubeka okhomishana bemphange embuzo uMasemula uzumele ngokwakho ukuthi kwakungekho emthethweni ukuthatha kwesinqumo sokuthi lihlakazwe leli thimba. You had no problem with what informed it. Would it have been a lawful instruction? Disband the PKTT. Would that have been a lawful instruction, all things being equal? In other words, it's still part of policy direction. To say disband no, that's for me, that's an overreach, that's an operational matter. So it wouldn't. Rather, if ever there is any problem, it should have been discussed. In short then, with or without the how, the instruction was unlawful. Yes, my interpretation is correct, yeah. All right. Ikhomishana iyaqhubeka. Godebo Khosibisi wezindaba ze-1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Amakhosi ahlukene ngaphansi kokamasipala uMfolozi akushayeleke ihlombe kwethula kwesiteshi samaphoyisa singahamba nendlwana nesivela ke ihhovisi likaNdunankulu wasifundazwe KwaZulu-Natal. Inkosi esizwe sakaMthetho uMduduzeni Mthethwa uthi ke uyathemba ukuthi lokhu kuzokwenza umehluko kwehlise ke ubugebengu emphakathini. Izindawo eziningi ezingaphansi kwamasipala uMfolozi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal
zahlonjwa njengezihamba phambili ngobugebengu nokwaphoqa ukuthi uNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli aphakamisa ukuba zihlinzekwe ngeziteshi zamaphoyisa ezingomahamba nendlwana. Inkosi yakwaMthethwa izwakise ukubonga emva kokufika kwalesi sikhungo nesamukelwe ngesasasa. Kakhulu ngibongela isizwe esifisa ukuhlala ngokuthula. Ngibongela wonke umuntu ozothinta ngalento elangemuva engiyibonayo. Ngicela nisifike nisibongele uPrime. Okudala ukuthi nisibongele uPrime cishe kusekanye ngifikile kulesi sihlalo. Ekhulunywe into bese ngibona yenzeka same time ngaleso sikhathi. Nisibongela kakhulu kuNdunankulu ukuthi izandla siyayishaya kodwa okuyoba kuhle ukuze naye angaphoxeki ukuthi thina sibambisana. Ngoba ingaba khona lento ayithulile kodwa makubambisana kungekho kufana nokuthi uNdunankulu becitha isikhathi. Sivula izandla kanje basengene mina kukhona officeini. Kakhulukazi njengoba lonke lezi zinto ezenzeka bezenzeka kwamthetho. Imeya kaMasipala uMfolozi uXolani Bhengu uthi uyathemba ukuthi kuba khona kwalesikhungo sizosiza kakhulu emphakathini ukuba ungahambi amabanga amade uma udinga usizo esiteshini zamaphoyisa. Themba ukuthi lizosilekelela kakhulu ngoba siyazi ukuthi besine police station A1 elana edolobheni kwaMbonambi. Manje ke le truck le satellite izokwazi ukuthi ihambele endaweni ibe ne date yakwaSokhulu, ibe ne date yakwambuyazi, ibe ne date yakwamthethwa kanjalo neyasemambuka. Lokho kuzosilekelela ekutheni isondele kakhulu ebantwini ngoba siyazi ukuthi abantu abasebenzi uthola ukuthi kwenzeka amacala okufanele ukuthi a report emveni kwesikhathi esithile ngenxa ukuthi umuntu imali usuke engenayo uthola ukuthi lize dlulelwe isikhathi before bathathe beze police station. Osuthi nje le kuba isikhashana bese imoto simthatha somise police station lo muntu lo osuke sebanjini. Amaphoyisa abekhona ngenkathi kuzokwethulwa lesikhungo samaphoyisa nawo asho ngazulinye ukuthi amacala azobikwa kuso kanjalo nabaphula umthetho bazovalelwa kuso. Loza endaweni zamakhosi esizoba nomhlangano namakhosi ukuthi lezi indawo kuze so that abantu bazokwazi ukusizakala especially kakhulu njengoba lozanini amacala o domestic violence izokwazi ukusiza kakhulu emphakathini njengoba ikhona njena inegumbi lokugcina khona abantu laba abaphule umthetho asoke sebeboshiwe before bathathe beze police station. Osuthi nje le kuba isikhashana bese imoto simthatha somise police station lo muntu lo osuke sebanjini. Amakhosi amane angaphansi kwalo masipala okuyinkosi yakwaMthethwa, uMbuyazi, uSokhulu kanjalo noMthiyane abeyingxenye kwamukelwa kwalesi sikhungo. Izindaba ezenziwa eKZN TV bekuThabani Maphumulo kwaMbonambi. Bafuna ke abolele ejele lahle icala lokubulala owayengumphathi kumasipala eRichmond. Lokhu kuvele ke enkantolo ephakeme yaseThekwini lapho bekulalelwa khona izethulo zokugcina ngaphambi kokuba kukhishwe ke isigwebo sikaSabelo Phewa obhekene namacala amahlanu afaka phakathi nokuzama ukubulala iphoyisa. Ushiyele ezandleni izenkantolo enkulu yaseThekwini kuba inqume ngesigwebo sakhe owalahlwa awokubulala nemenenja kamasipala eRichmond uSabelo Phewa ukusho lokhu kwethulwa izethulo zokugcina ngaphambi kokusa kwesigwebo sakhe kanti umndeni kaMufi uthi ke ufuna abolele ejele. Si umndeni wakaSithole sizizwa sijabulile kakhulu ukuthi egcineni nje sekuzotholakala iclosure umndeni uqhubeke ke manje nempilo yawo because kusukela nje ngo2017 siluke sihleli silindile and kube isikhathi eside esingenampendulo so sesiyajabula ukuthi egcineni finally sithola iclosure. Umshushisi uchaze uPhewa njengenkabi ebikhokhelelwa ukubulala njengoba kuvela ukuthi ke wakhokhelwa u5000 ebongo ngokubulala umsebenzi kamasipala iTheku. Imeya kamasipala eRichmond ithi ke bafuna lo msolwa adalule isizathu esaholela kulokho kubulala. Kwabulawa kabuhlungu esendleleni yakhe emsebenzini eperforma imsebenzi yakhe ngokwejwayelekile so sifisa futhi ukuthi umsolwa agcine liphalazile iqiniso uma kukhona okunye okungale okungase kwenzeke ekutheni kwaholela ekutheni kuze kubulawe umgilwa kubulawe umfowethu Sithole ngohlobo olubuhlungu kangaka. Namuhla lo msolwa bekuledeleke uba abize ofakazi bakhe njengoba ebethula izithulo zokugcina kepha ke lokhu kuphenduke inkundla ukuqophisana ngamazwi nemanti waqoka ke nokungabe esambiza omunye wofakazi enengeke ukuthi kumele bamnxusele ukuba ke athandiselwe isigwebo
Uphewa uthi ke yena usamile ekutheni akawazi lamacala. Ubhekene ke namacala amahlanu kanti useqhunywe ngaphakathi iminyaka eyisithupha njengoba ke beshintsha abameli. Kulindeleke ukuba imanti iwise isigwebo osukwinilwa kusasa. Ezindabeni ze1 KZN TV kubikuntomkhona Mvubu ngeSithekweni. Ihhovisi lomnyango ozokubusa ngomsana nezindaba zomdabu ubambeke umhlangano nezinduna zesizwe zakwaBhejane enseleni kanye namalungu omphakathi akhethekile ngenhloso ukuzama ukuthola izixazululo ngenkinga ukungasebenzi ngendlela kwenkantolo yenkosi yakwaKhoza. Lokhu ke kulandela ukuthi ke selokhu kwaqokwa inkosi umkhanyisi kaphiwa inkosi Khoza ngoNcwaba kodwa ke kusalenga ingide emasangweni enkantolo njengoba ke ingasebenzi. Amalungu omphakathi wasensalini akhathazekile ungasebenzi enkantolo esizwe kwaKhoza njengoba sekuphele isikhathi esingangenyanga kulenga ingidi kule nkantolo. Ikomiti elimele kumphakathi belinomhlangano ebelibizwe kuwo umnyango ozokubusa ngobambisana bomdabu emahhovisi esifunda eRichards Bay. Isitembu sesizwe asikho esizweni asazi ukuthi sikuphi. Izinto ezosetshenziswa esizweni njengeinsiza zomphakathi azenzeki ngenxa ukuthi kunezinto engatholakala esizweni. Umphakathi ke ngokusho kwawo ubusuthi uyabona isitembu siyasebenza emakhoneni lapho esisebenza khona abasizwayo ngaso kodwa asike enkantolo. Ilokho okucasula umphakathi ke ugcina usuvuka endlobane usiyokwenza umbhikisho nakhona lapho thina njengaba leaders omphakathi so layelile ukube ungagodluka ungaphuma esandleni awulandele inyathelo zomthetho cha wayilandela ngoba ezenjalo ulusha ikakhulu ngoba bakhala ngama job opportunities bathi ayabedlula bekhona nathi futhi somphakathi siyakubona lokho. Amalungu omphakathi ahola kumbhikisho abekulibangise kule nkantolo lenkosi ekhala ngokuvaleka ngaphandle ezintweni eziningi njengoba inkantolo ingasebenzi. Leli komiti lithi ke emva kolomhlangano liyathemba ukuthi umnyango uzoba naso kwisixazululo. Kusathemba kumphakathi sigcine sesigijima sesizwe songena kulomnyango wokubusa nokubambisana ukukhokha. Sithi abasilekelele lapha esizweni ukuze kukwazi ukwenza into efana esemthethweni nevumelekileyo. Babekeke sebesethembisa ukuthi incwadi besiyibhalile last week iya ku MEC wabesethi abenza investigation ezothinta inkosi ithinte induna lezi ezu4 ezisebenzayo ngokwakakhokha ayileze bezingamazo ebese ithinta le structure lesisomphakathi okuyithina. Umphakathi uthi ukungasebenzi kwalenkantolo kubambezeleka ukuthuthukisa kwawo. Aba project noma ama NPOs avulwa umphakathi na izinto ezithila afuna ukuzenza. Lezi zinto zonke idinga isitempu sesizwe ayikwazi ukwenzeka. Kunama plaza eyimoba abantu abayimoba bakhona izinto ezithila bazenza edinga inkantolo yesizwe ayikwazi ukwenzeka. Leli komiti kulindele ukuba libuyeleke emuva liyokwethulela kumphakathi ngemphumela yalomhlangano. Izindaba ezenziwa KZN TV kuba iNkosi Mthembu eRichards Bay. Asithishelele etolo sivesiqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli bukeleke zona ke indaba ze1 KZN TV nazi ihlokano kwizona yaba phambili usweni namhlanje. Kubhekwe likhulu kuyikhomishana kaMadlanga kwethuloke esamaphoyisa eMfolozi kanti izethule kubulaweni komphathi eRichmond. Siyakhula ke isibalo sababoshwa beshayela bephuzile emgaqweni njengoba ke imbiko iveza ukuthi amaphoyisa ebambeke inqwaba yesiphula mthetho kulempela sonto. Umnyango wezokuthutha kwaZulu-Natal uqhamumise ukuthi kuphuzo oludakayo lunomthelele ezingozini zomgwaqo ngesikhathi ke ukhipha izibalo zezingozi zakamuva kulesi sifundazwe. Imboni yezokuthutha iSantaco ithi uhlaka lezokuthutha abafundi ilono lihamba phambili njengamanje ngezingozi. Ingozi zomgwaqo siyazibona zona ukuthi ke zike zathi ukusithinta ekakhulukazi kulolu hlaka lethu loluthutha abantwana ngoba masibuka ke la kwi-mainstream la bathutha abantu abadala besingakaze sibe nazo inselele ezinkulu ngalokho. Kodwa ke sithi ke siyimboni kubalekile ukuthi uhlaka lwethu lolukahlokomela suliqinise bese likwazi ukuthi lizibheke ithuthi zethu ngaphambi kokuthi siphume emarank noma futhi ke sesikhona emgwaqeni. Ushangase uthi sebeqalile ukuhlelela inyanga ezokuthutha
okuwumfumfu. Thina ke siyimboni ezokuthutha sivakashela ke indawo esebenzela kuzona kungama rank. Esikwenzayo ke lapha sifike sixhumaneke noza kwethu ekuyibona bona abasebenzela lezo indawo. Uphinde futhi sixhumane namalungu omphakathi ngoba inhloso ukuthi sithole ukuthi iservice erendarishwa amatekisi kulezo ndawo isesimweni nesifanelekile. Siphinde futhi ke sibuyekeze ukuthi ke uma sesilapha ubudlelwane bethu namaphoyisa omgwaqo kufanele siwa amachama ethu okusebenzisana abe sezingeni eliphezulu ngoba sibe nevimba mgwaqo esizibamba sindawonye okuyinhloso yethu ke futhi uqinisekisa ukuthi uma sizenza le vimba mgwaqo imoto ezingeke esimweni ziyaphuma zikhishelwe ngaphandle komgwaqo ngoba igcineni asifisi ukuthi abantu bathuthwe imoto ezingeke emgwaqweni. Ephawula ngokujeziswa kwabashayeli bamatekisi abesuke benza izingozi uthi likhona uhlelo. Siyakulandelela lokho ukuthola ukuthi ngakwisimo sangaphansi kwassociation into yokuqala nje sekwenzeke yonke lengozi. Bona baya comply yini izinto ezidingakala ama license PRDP yonke leyo nto. Bese nesikhathi singakanani esebenza. Unakho konke inokudingakalayo. Lokho nje sisikulandelela kakhulu bese siphinde sithola ukuthi ke emveni kokuthi ke sekwenzekile konke lokho baqhubeka inabo ukuthi basebenzisane nabantu abanjengana labo ngoba egcineni kufanelekile ukuthi siqinisekise ukuthi umuntu owumshayeli obudedengu noma ungenazi izinto ezimfanele angabi seduze kwesithuthe esithutha umphakathi. Abanye baboke sesifisa ukuthi manje sakhe ne database yabashayeli abayingozi emphakathini ukuze ukuthi noma kuthi umshayeli uyocela umsebenzi kwenye indawo siyakwazi ukulandelela ukuthi usebenze kuphi njengengxenye ye reference. Silandelele ukuthi kulowo muntu loyo ushiyeleni bekwenze njani. UShangaso uphinde wadlulisa amazwi enduduzo emndenini womfundi oshonele esibhedlela ngolwesihlanu owengozi yetekisi le eyashayisa inkulisa kanti uphinde wakuveza ukuthi sekuqaliwe ukulungisa kwa inkulisa. Imaterial le ezokwakha sesiyidilivile njengoba sasikhulumisiwe ngomlomo ke kasihlalo wethu wesifunda aphinda bosihlalo wesifundazwe ubaba uZondi. Isidelivery material okulandelayo sekufanele manje ukuthi ke qala umsebenzi ke okuyivusa. Okhulumela umnyango wezokuthutha kwaZulu-Natal uNdaba ezinhle Sibiya uthi kuboshwe inqaba yabashayeli ngempela sonto. Bangu-93 o-driver ababoshiwe ngale weekend abatholakale be-driver bebukhile bedle amanzi amponjwana. Ezindabeni za1KZN TV ngu-Ayanda Dobing semgungundlovu. Ziphelile ke izinkinga zokuswela ulwazi kubafundi beMary Stella eUshabeni okhona oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal njengoba ke inhlangano NPC Community Trust inikele ngomtapo wolwazi namuhla. Induna yesizwe sakwaLishaba uThabani Gumede uthi bafisa ukubona ke zinciphi izigameko zokugqekezwa kwezikole kule ndawo njengoba ke lo mtapo wolwazi uqukethe konke okuzolekelela abafundi nothisha baseMary Stella. Kube nenjabulo kufezeka iphupho leziphathimandla nabazali baseMaristel Primary School oShabeni ukuba ibe nomtapo wolwazi. Indawo esekuyona isoShabeni Maristela Primary ila esizovula khona sinikezele ngelibrary esikoleni okumsebenzi esesiwenze iminyakana ethe ayidlule kweyishumi. Sibheka indawo ehlukahlukene khona la eSouth Coast ngenhlanhla ke namhlanje sila eMaristela. Sisebenzisana kakhulu namakhosi nama-trustees ukuze sikwazi ukuthi sihlonze izikole ezokwazi ukuthi zihlomule. But ngenkathi siqala kwakune reading competition la isaskepha khona amatroli nayo iMaristela I think yakwazi ukuhlomula yathola ilokhoza itroli ekwakuyi mobile library. But ngokuqhubeka kwesikhathi la esabhoka khona ukuthi no we need something stable la ingane ezokwazi zingene zithole into yokufunda zihlale phansi and be able to do some research because kunalento ehlale sisho yokuthi uma ufuna fihlela umuntu omnyama into efake encwadini namhlanje sithi cha uma ifake encwadini izoyithola lezi ezethingana agcine ngathi. Onguchwepheshe wezemfundo kumnyango wezemfundo esifundazweni ufungise abafundi ukuba bazonakekela bawuvikele lo mtapo wolwazi. Ebantama nebazukulu ucela nazi leyonto ukuthi incwadi eyokuba ifundwe hayi idatshulwe. Niyazwa? Ayidatshulwa incwadi. So ningazidabuli izincwadi. Mangaba wena uyifunda incwadi cabanga ukuthi ukhona kusasa ofanele afunde the same ncwadi. Angithi kusho ukuthi wena mangabe ufunda incwadi uzoyishiya ikwi condition
azokwazi ukuthi nalozoyifunda kusasa nangaleliya langa ayifice isafundeka. Kanti manje mawudabulile ipage uzofunda kanjani ngoba lelo page isesengasekho. Kusho ukuthi ke manje kusukela namhlanje incwadi ayidatshulwa noma ngaba yipi incwadi ayidatshulwa. Niyezwa ke? Kanti ebongela isikole, induna uThabani Gumede uthe lesakhiwe sizozisiza kakhulu izingane zakulendawo. Sijabule kakhulu soLushaba Traditional Council. Kahle inkosi iyona into eyibeka eqhulwini kakhulu indaba ye-education esizweni sayo ngoba sinenkolelo yokuthi ukuze sibe nekusasa eliqhakazile oshabeni kufanele si-investe more emfundweni. Ngicabanga ukuthi ingqophamlando le ngoba emlandweni ayikazi ibe khona i-library la kulesikole. So sijabule kakhulu, sinethemba futhi lokuthi bazoyiphatha kahle le library bayigcine ingabe khona ukuthi kugqekeze ngoba izikole zethu zibe nenkinga kakhulu ukuthi zigqekezele, kodwa sinethemba lokuthi bazoyiphatha kahle isize ngisho isizukulwane. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV. Ngibika ngisoshabeni. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV. Sikukhumbuze bekuyizona behamba phambili usuku namhlanje. Kubhekwe likhulu kuyikhomishana kaMadlanga kwethuloke esamaphoyisa eMfolozi kanti izethule kubulaweni komphathi eRichmond. Ake sibhekeke ngosini yezomnotho. Randa lakuleli lu 17.35 cent maqhathiso nedola lasemelika libo 23.88 cent maqhathiso nopondo libo 20.37 cent maqhathiso neeuro igolide lona lu $3,717.79 cent ounce uwelo ngahluzo wona $66.68 cents umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Imeya kamasipala uMfolozi uXolani Ngwezi uthi ke amagalelo lawo owakwaba ngimeya kumasipala uThungulu uDokotela BV Mthethwa kumele ke abongwe nomesadlule emhlabeni. Lokhu kuza ngokumumva kokuba kumasipala uqambeka imidlalo yeMayoral Cup ezokwaziwa ngokuthi ke iDr BV Mthethwa Tournament. Nakuba adlule emhlabeni ngonyaka 2018 lo wayengumeya wesifunda uThungulu uDokotela uBhekisisa Mthethwa kodwa amagalelo akhe akakoshabalali kwabanye njengoba umasipala uMfolozi umhloniphe ngokuqamba ngayo umqhudelwano wezemidlalo ozobizwa ngeDokotela iBV Mthethwa Mayoral Tournament. Inkosi esizwe sakaMthethwa ithi bayakwamukela ukuhlonishwa kweDokotela uBV Mthethwa. Uhlonishwa ngaleyo mdlalo yizo zonke izinto efanele siyibonga, kufanele sibe nomona. uBV ubaba omncane kumina akekho ngambonanga ukuthi besebenza kanjani angendlela benza ngayo izinto. Angikholwa ukuthi lokho abakucoshanga phansi kumhlonipho, babuka igalelo lakhe ebelikhona. Ngokuthi mhlambe ecishe kube kunomsindo nje namthetho into engaka bezoba nalo ixatha bezolithatha kwayena. Sibonga lokho nje ukuthi noma sekufikile kumina konke okuhle mina makwenzeka ngizokushayela izandla, akukho engizokuvimba. Imeya kamasipala uMfolozi uXolani Bhengu uthi amagalelo aDokotela uBV Mthethwa iwona enza ukuthi bamhloniphe ngenxa yeqhaza lakhe. Masipala waseMfolozi sikubonile ukuthi sine ndodana okuyiyona eyaba nombono omuhle kangaka. Asihloniphe ngokuthi lemidlalo siyethule sibize ngegama layo njengoba ibhaliwe ukuthi iDr BV Mthethwa Mayoral Tournament. Sikwenza lokhu ke ukuhlonipha imisebenzi eminingi kaNyamboso kungesikhona kwezemidlalo nje kuphela, even kwezemfundo sinabantu abaningi abalekelelo uNyamboso kwezemfundo. uBhengu uphinde waveza ukuthi uMthethwa wayengumuntu ophinda aqhugquzela ubunye kwizinhlanga ezahlukene, futhi uthi ungomunye obeqikelela ukuthi uhlanganisa inhlanga ezihlukene ezala eKing Cetshwayo. Abafuthi baseNdiya bengapheli kwemigubho yakhona odiwali laba ngoba ubesho khona ukuthi siKing Cetshwayo kufanele sibumbane sibe munye. Lemidlalo izosingathwa enkundleni yezimidlalo iSiyabonga Sangweni Sports Complex eDondotha kusukela ngoLwesihlanu ize iphothulwe ngeSonto. Izindabeni ze1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo kwaMbonambi. Ake sibheke isimo sezulu sakusasa singalindeleka.
Mbukeli ziyakuqa bese kuphathelwe zona usuku namhlanje. Mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi sifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.